Ngicela ungiphindela nje verse number 6. Kepha babheka ukuthi useza kuvuvuka nokuba awe phansi masinyane afe. Kepha sebebona isikhathi eside bebona ukuthi akafikelwa ngozi baphenduka bathi unguNkulunkulu. Ngicela ungiphendula kokugcina nje for the last time. Kepha babheka ukuthi useza kuvuvuka nokuba awe phansi masinyane afe. Kepha sebebona isikhathi eside. Somebody say sebebona isikhathi eside. Somebody say sebebona isikhathi eside. Yeah, qhubeka. Bebona ukuthi akafikelwa ngozi baphenduka bathi unguNkulunkulu. Baba izwi lakho leli khuluma ngalo silalele ngoKristu Jesu Nkosi. Amen. Ngicela ubheke umakhelwane wakho namhlanje emini bese uthi kuyena don't fall. Awubathandeka kube khona ngabe sesiyathandaza. Ngicela umbheke ekseni uthi kuye ungawi. Mtshele thani don't fall. Lapho izitha zakho zilindele ukuthi uzowa khona ungawi. Lapho belindele ukuthi uzoshona phansi khona ungawi. Lapho belindele khona ukuthi umshado wakho uzohlaphazeka ungawi. Lapho belindele khona ukuthi uzohlehlela mumva ungawi. Njengoba ulokhu uphila nje emhlabeni kukhona balokhu bakubhekile. Izikole esihlanu shumayelile la sathi kukhona abantu abathi sonke sibone wabatshela abathenga upopcorn bahlale phansi ngoba bazobona ngempela. Ungawi tshela umakhelwane ungawi. Awusangiqedile njalo sengihlala phansi ungawi. Ngiyazi kunzima kodwa ungawi. Ngiyazi kubuhlungu kodwa ungawi. Tshela umakhelwane uthi don't fall. Awunikeza abathathi high five uthi don't fall. Otaparia satapa Copriata Savaria Sabelindele isikhathi eside bethi uzo kodwa ngisho umhlabeleli ethi ungithatha la angibekela angisusela angibekela. Somebody shout yes. Somebody shout yes. Somebody shout yes. I see it. I see it. I see it. Asibuyele mumva. Ola pakatapaya. Oparasuta pasa. Veriano severia. Oh, don't fall. Oh, don't fall. Ungawi. Ungawi. Sabafonelane. Bathi niyishwela yini indaba yakha. Come on, come on, come on, come on. Come on, Manzin. Come on, Manzin. Do, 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 do. Do, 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 do. Shapariatas siyaphakama phela siyakhuphuka phela amametembayo bayaphakama shakokhosi bagijime bangaphela amandla siyaphakama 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 siyaphakama. Tshela umakhelwane thana sihleli. Iyolaya tutu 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 tutatapato. Yala masufe, yala masufe, yala masutapa. Korabasha, ila masufeni. Asiste, siapana mapeni, apana msisenda sagarai.
2025 siyaphakama, 2026 yenza njani? Tshela umakhelwane thanda ungawi, tshela umakhelwane thanda ungawi, hey, tshela umakhelwane thanda ungawi, udivosile ngathi ungawi, imali idliwe ngathi ungawi, awusebenzi ngathi ungawi. Izitha zakho zithi futhi ngoba uzothenga imoto uphinde uthenge enye futhi uzokwakho umuzi uphinde wakho omunye. Ake nginizwe nithi futhi. Let me hear you say again. Uzophakama kulo nyaka uphinde uphakame futhi uzoshoka tapariata safe le pariasata. Somebody shout again. Siya phambili ke. Siya phambili. Senza njani? Siya phambili. Senza njani? Siyaqhubeka. Siyaqhubeka. Anginisa. Siya phambili. Siyakuphika. Siya phambili. Senza njani? Siya phambili. Siyakuba. Siyaqhubeka. Siyaqhubeka. Awunikazumekweni high five uthi siyaqhubeka. Uthi siyaqhubeka. Ithi siyakhula. Siyasabalala. Njena sondelani. Siyakhula. Siyasabalala. Somebody shout siyakhula. Shout siyasabalala. Senginikeza umposteli. Posteli konke ngikhubana. Lo muntu ulunywe inyoka. Kunokuthi bamsize. Noma bamdabukele. Ithi iBhayibheli bambuka base belindela ukuthi awe. Esibhlungu kanjani? Akunankinga ukuthi abamsizanga. Kodwa bakwenzelana ububo obungaka ukuthi balindele ukuthi awe
kodwa lithi iBhayibheli sebelindele isikhathi eside bebona ukuthi akwenzeki lutho. Sengihlala phansi, angeke kwenzeke njengokufisa kwezitha zakho, angeke kwenzeke njengokufisa kwamadimoni. Somebody say angeke kwenzeke, somebody say angeke kwenzeke, angeke kwenzeke ngihlehle, angeke kwenzeke ngiphela amandla, angeke kwenzeke ngiwe. Shout yes! Glory to the Son of God. Glory, glory, glory. Be seated for a minute, please. Mtakashajwayo, Mahayise, thank you for a word. Angabingeleli kodwa ngihloniphe ngoba ngifisa ukuthandaza. Let me go straight to what the man of God has been expostulating. Amazwi afundiwe athi endaweni esafikela kuyo abantu bakhona basiphatha ngobubele, unusual kindness. Esimene odlula kuso uNkulunkulu akuthumelela abantu abazokuphatha ngobubele. I know you are crushed, depleted, worn out. Kodwa kule crisis okuyo akuvele kufika abantu abazokuphatha, hayi aba-expecte your fall, abazokuphatha ngobubele. Uthi kumuntu kaNkulunkulu inyoka yalenga esandleni. Mhlambe, let me take you through the journey so I can call you for prayer. Lo muntu okukhulunywa ngaye lapha uPaul uthi ke abantu, the barbarians, the citizens of the land, basi welcome kungafanele. Sishayekile, siyanethwa, siyagodola. The voyager, umkhumbi wethu is in tatters. Kodwa thina sasinda. Ngiyathandaza ukuthi when there is a storm, may you escape. In the storms of your life, kelungapheleli kuso. Buya ungenasibas, buya ungenaska, buya uphila. Sho njalo umuntu kaNkulunkulu uthi asiwi, uthi asihlehli, uthi asiphele. Ithi iBhayibheli baba basela umlilo. uPaul uma efudumezwa umlilo wabanye wanqaba ukuenjoya umlilo angawubasanga yena. Wawu-enjoya wasethi, let me contribute further in case kukhona abanye abazodlula lapho engidlule khona in the storm, abafika umlilo uvutha, ngingabi cisha mlilo mina sengu-enjoyile. Nithulile futhi.
uthi uPaul ngoba nama ngubaselwe angenzele abezayo ungapheleli kimi lo musukuvuma lento oyizwa ifele kuwe musukuyingcolisa ngezindaba musukuyifaka inhlebo phela momlilo in case khona abadlula kuma-crisis afana nawakho abafike lo mlilo uvutha sengathi lo mlilo ungavutha njalo zingasuki inkuni altare. Umpostoli Paul mntakahlatshiwayo uma ezubumnandi bomlilo wavele wayehlathini wayofuna inkuni to make sure that the fire does not die. Umpostoli Paul mntakakhabazela uma ebona umlilo ungathi uyafa wayehlathini akalandanga the fire extinguishers walanda the fire boosters. Ngifisa ukubuza la ebandleni, are you a fire booster or a fire extinguisher? Uyicisha mlilo senkonzo noma uyivutisa mlilo salenkonzo? Ngeke ungangiphenduli please. Ngeke kube mnandi esontweni uma ungaphendula. But further, as we about to observe our prayer session, ma eqeda uqoqa izinkuni phakathi kwezinkuni zakhe kukhona inyoka epretenda ukuba ukhuni. It is not wood, it pretends to be woody. It looks like wood, but my problem is ngoba pretend ukuba ukhuni sibheke emlilweni lapho inkuni zivutha khona. Will you survive the intensity of the aggravated heat? Wena khuni, wena nyoko zenza khuni siyendaweni where only wood survives. Ngizokhuluma na ngoba siyathandaza. Le nyoka ya pretender yavuma yathathwa yaqhubeka looked like wood ngoba uPaul wayengekho in the mission yokuhlukanisa inyoka naseneyinkuni wayesenhlosweni yokukhanda more strength of the fire. Makuyiwe emlilweni, hear me as I pray. Wafika uPaul wavele wathela konke emlilweni. My question is, how long will you pretend? How far can you sustain these lies? Uzoqhubeka imitate ngemask kuzoba ngoba lapho kiwa khona only the original will survive. The fake will burn. Mazithelwa emlilweni. Ithi iBhayibheli inyoka ebinjengokhuni izenza into engesiyo yezwa amalanga bomlilo. I'm coming to your address, please. Mayizwa amalanga bomlilo yase buyavela ubunyoka bayo. Ubunyoka bayo befihlakele all along until the environment was changed. May God judge your environment until every snake in your life is exposed. May God judge your environment until every witch and wizard in your life is exposed. May all the demons and the devils after your life be exposed. I see we, but the Lord shall expose every witch, every wizard. May they be exposed. When no one tries to slwane, when on a yoga, may it be exposed in the name of Jesus. Tandaza. Hey, there is a lot that the man of God said, but in Ibanjwa,
ilo muntu okuhlaphazeka yonke into yakhe as if kunomoya wenyoka ohuquzela umoshe konke kwakhe. Let me show you. Stable relationships awazi ngoba mase kuzolunga lenyoka ngathi yahuquzelela ihlaphaze konke. Lo muntu engikhuluma ngaye ngimbonanga, but from where I'm standing I will release anointing so incredible that it will go straight to where the person is. Ngizomazi nge-location of anointing. Ngiyakuyala wena moya wenyoka, ngiyakuyala wena moya ovela emanzini, wena marine spirit, I rebuke you. You were assigned to destroy her. Uyamluma kodwa akapheli. You were assigned to destroy him. Uyamudla kodwa akaqedwa. Asiwi, asifi. Oh, angiyale noma ngabe wabhekuzwe emanzini, noma ngabe wakhishwe altare, wena moya wenyoka odla eswini sakhe, wena moya wenyoka odla empilweni aya, wena moya frustrate impilo yakhe, listen to me right now in the name of Jesus. Lose him, lose her, and let them go. Ibambe manzini just for a minute. Just for a minute. Ngiyakalekisa wena moya wenyoka. Njengokalekisa kwakho kuGenesis chapter number 3. Kodwa uyohamba ngesisu and your herd shall be crushed by the seed of a woman. I come in the stead of the seed of a woman to crush all your serpentic, lascivious and shrewd snake ways. Oh God. Ngiyakuyala noma ngabe wanikezwa yena njenge misfortune, nge bad luck, noma ngabe wanikezwa yena njenge destiny crusher, njenge vision eater, distractor, I stand in the name of Jesus, for your servant declared, asiwi, asipeli, ahlehli, siyaphakama, siyaphezulu aya. Hela shataya nyanyakuphakamisa noma ngabe siyakufihlwa emabhodleleni abathakathayo kwathiwa uyovaleleka forever, permanently. But from the epochs to the eons, from the origin of time and the beginning of the beginnings, when awanga waphakanyiswa, ngiyadeclare njengomkhonzi kaSimakade, siyaphakama nakulo moya. Ashas, watch for me. Kunalona ohlezi laphaya esiswini uyizwa ngathi inyoka kuyaphakama kuze entanyeni kwehle, kuze sifubeni kwehle. Ngimbona ngathi uyaphalaza. Ngimbona ngathi uyaphalaza with my eyes closed, but I still see. Ethe yada. Angimazi ukuthi ungakuphi, but let me declare in the name of Jesus. Lendi yanyuke eswini ize phezulu ibuye ehlele ezantsi. Awuthi ngikusize as God leads me. Where shataka. Wena moya omubi ushabiyaba sikethekabai. Hekebadaba shandaya. Boom. Phuma ngomlomo phalaza. Manje ngikunikeza license yokuthi uyiphalaze lento aya. Ngikunikeza license yokuthi uyiphalaza in the name of Jesus. Oh yeah, lenyoka kade kudla kodwa upheli. Kade ithunyelwe ukuthi iqede kodwa uqedeki. I declare in the name above all other names, in the name of Jesus, I release, I give it an exit point. Let your mouth be the exit point of the filthiness of the enemy, the sabotage of the devil, the demonic influences, affluences, power and impact.
I release you from it and a shatai. Be free now in the name of Jesus. Khululeka manje. Phunyuka kulento. Phuma. Phuma. Igama lika Jesu. Hey, ziningi izinto umuntu kaNkulunkulu azithintile asimeni ngezinyawo ngeke. Hey. There is grace. There is grace. There is grace. Umoya wenyoka awuhamba wodwa, uhamba nokuthwasa, uhamba nomagobongo, uhamba nowelati, uhamba nobungoma. Lalana nemimoya. Wena moya wenyoka, wena moya wokuthwasa, wena moya wamagobongo, wena moya wobungoma, wena moya wabashabalozi, wena moya wabashamakhwela, wena moya wababhulayo, wena moya ovele abish, wena moya ovela endaweni ezomileyo othunyelwe ukuhlukumeza abantwana bakaNkulunkulu. Hear me today, hear me now. Sent and assigned to mitigate and to intervene, to serve and to save them. Ngegama lika Jesu Kristu umnikazi wempilo ngiyabakhulula. Yes. Wena silwane okawushata owanikezwe igama lakhe ukuthi ahlukunyezeke ngawe, whether by rape in the morning, by rape during the day, and by rape in the evening. Nglalele phela, your time is up and your time is over. Wena silwane okwathiwa bhoboza imbobe emaphaketheni mayebeka imali ayiphume, mayemba umthombo awungahlala amanzi, mayezwa nabantu abamzonde, bamrejecte, bamuse, bamabuse, asale khala elimele, abamhlukumeze. Ngiza against you by the power of the blood and the name that is above all other names, for the Bible declares that every knee shall surely bow and tongues confess. It shall be leveled into a plateau. It shall become a coastal plain. Let every high mountain that resists your ability, that resists your possibilities be leveled and be nullified, be emptied of its power in the name of Jesus. Elukuthandazana labazalwane abathi ubusuku mina ngibulali. The serpent has fastened itself in my sleep. Ithi iBhayibheli inyoka yale ngesandleni sakhe. Uthi lento ibamba ubuthongo bami noma ngaphuza amaphilisi akulaleki. Yangicindezela anginamsizi. Mangithi ngibiza igama lika Jesu yangiklinya, I can't even shout the name of Jesus. Quickly come. Quickly come. Mawuthi konke ngizama ukuqoqa kuyahlaphazeka, make kwafika esami isandla kuba imess, kuba ngcono ngazange ngithinte lutho. This thing is after me. I gather much, I keep nothing. Ngiqoqa okuningi kodwa ngisali nalutho. Uvela uze altare. Ngiyayazi expectation yababi ukuthi ushayeke phansi ufe. Unfortunately, asiwe. This thing is aborting my visions, is aborting my dreams. I had high hopes, I had high
visions, dreams. It has depleted me. It has taken too much from me. I feel numb. I feel insensitive. I feel ordinary. Bengazi ngifunani manje angisazi angisafuni lutho. I lost my zest. I lost my zeal. I lost my piousness. I lost my cutting urge. I lost my gentility. I'm depleted and I want nothing. Angifuni lutho bengingenjena. Something is eating from me and is now eating me. Khona kungidlayo kuyangiqoba kuyangiqeda. Ngizwa ngiyaphela. KwaJesu lo sengiyeza nje enkonzweni ngiyazihudula angisafuni lutho. Worshippers kunengoma ethi ebumnandini nasebunzimeni impilo yami yohlala ijongwe kuwe. Yes. Yes. Sesiyathandaza please. Do it again. Ebumnandini. Bless your name, Jesus. Ngoba sithandaza, if you came in need of prayer, mawufika ukuthi ngiyacela ukuba semdibini angibizwanga, quickly uvela ugijimuze altare. Umuthi nje I must be prayed for, vele usijoyine now. Secondly, ubaba uthi ngikhumbuza abazalwane Friday night prayer ikhona. Join us for a night prayer. The other weekend, Kamshaka 5, if I may be right, please media help us. Sine miracle service emlazi esinema. Sicela nisikhumbuze nisifakele yona. Egameni likaJesu. Uzonikeza